Okunye okudidayo-ke abantu i-question ababa nayo, especially maye emdala umuntu uye yibuza ukuthi, hawu ngoba ngangivinjwa kangaka ngisemncane kuthiwa ena angingaqomi, yini pho uma ngabe sengilandela leyo mthetho, uma ngabe sengimdala sengiyaphushwa futhi ukuthi ena angiganile, sengiyathethiswa ukuthi ngomagugela ekhaya. Hhayi ngoba kusuke kuvinjwa, kusuke kwenzela ukuthi uze ufike esigabeni sokuthi usungaqoma. Siphinde simbingelele babukeli bakama-VTV with Prince Bheka kaZulu. Biza abanye. Namuhla-ke sizokhuluma ngo-anti laba abasale ekhaya bagcina bengagananga noma bengashadanga. Sizochaza ngabo ukuthi sometimes kusuke kuphazamisekephi. Noma sizophinde sifake nalaba abahamba bayogana babuye igcine bebiza ngomabuye emendweni, ukuthi laba o-anti abangagananga bebizwe ngozenda zamshiya. Angazi le topic noma ibidinga ukuthi sikhulume nangomalume noma eyomalume iyophinde kube enye topic yolunye usuku leyo, ngoba kuzosuke kube ne-degree of comparison. Kanti lana asiqhathanisani. Ake ngihlale odabeni ingaze ngilokhu ngikanta to save your data. Kuyenzeka-ke uthole ukuthi ubaba la ekhaya uzela amantombazane isikhathi esiningi. Most of the time-ke umuntu uma ezela amantombazane kuye kuthiwe awuzabuya iy'nkomo zakhe, angithi wayelobolile laphana ayashadelwa khona. Obaba-ke laba abasikhathini edlule kuyi-investment lokho ukuthi uzele amantombazane, bayakujabulela nje, angibeke kucacile. Angisho ukuthi abamanje obaba bakujabulile, kodwa nje it was an investment. Namanje khona basekhona phela abantu abasaphila okuyi-investment. Uthole ukuthi-ke useyabala ubala amaphuphu inyoni ingakazaleki. Nakho-ke sekuyenzeka-ke iy'ngane ay'sagani. Angithi uyabona ukuthi sekuzosuka impi-ke kulo mndeni, sekuzosuka impi phela. Ubaba manje ufuna iy'nkomo zakhe, ubaba sizomthola lapha esejoja iy'ngane eduze ukuthi kanti ulobola nini lo baba wengane yakhe, ngoba phela ukuthi iy'ngane ayishadile lapha ekhaya akusho ukuthi ena azizukubathola abantwana. Izobathola phela abantwana ngoba bakhona abantu ey'baqomile. Ubaba-ke lapho usephenduka inje bomvu, usehlala exabana nomama wala ekhaya, ngoba manje uyabona ukuthi hayi bonakho kugcwala iy'ngane la ekhaya kodwa akho iy'nkomo ey'ngenayo, akho mshado. Kwesinye isikhathi kuyenzeka-ke uthole ukuthi kwenzeka lento, ubaba akayibheki emuva kodwa uyibheka la abheke khona, ubheke phambili. Ufake lento le efakwa yihasho ukuthi ngingabheki eceleni, ngalibala nje igama layo. Uthola ukuthi ubaba unaleso sikhalo, egcine kuyinto eserious emndenini, kanti ubaba mhlambe naye akenzanga kahle, ngoba iy'ngane ziney'ndlela nje zokukhuliswa ukuthi usengaka manje, usemngaka. Uthola ubaba yena akazenzanga lezo zinto, kodwa uma ngabe iy'ngane ingasalotsholwa useyabhikisha, kanti naye akwenzanga. Amathongo abantu noma abadlozi abantu awafani. Amanye-ke ulaka aliveza ngakho lokhu ukuthi iy'ngane ziy'thole ingasagani emndenini, sezingondinga, ayangasho ukuthi ondingasebeni. This is why it is valued and harsh. Kodwa bayalisebenzisa abantu, ziy'thole seyigcwala lapha egcekeni, seyiphenduka inhlekisa. Ngifuna ukuyigcizelela-ke lento, abantu abakanjalo-ke bayaphenduka-ke inhlekisa emndenini, futhi abahlonishwa nhlobo nje. Babizwa ngawo la magama lawo ozenda zamshiya, omabuye emendweni. Babizwa-ke abantu-ke nabo abangulutho, kube ukuthi nje phela ngoba nakhu bona abasibo abantu besimame, ngoba abesilisa kuyazibeka, kodwa nabo sinabo abantu abakanjalo. Sinabo. Uthola ubaba-ke useyabhekisha, kanti mase ethi uthola umuntu oyincitha buchopho noma oyisazi, noma ethi uyobheka kubantu bethi hayi baba nawe awenzanga kahle kanje, iy'ngane awuyikhulisanga, awuzenzelanga imemulo, this and that. Mase ethi ubaba hayi baningi,
mase zimtshela-ke izazi ukuthi cha noma bebaningi phela kodwa kuyafuneka ukuthi kwenzeke ngale ndlela kanje angifuni ukuthi ngize ngande ngokuthi uma bebaningi kwenziwa njani kodwa siyazi ukuthi mangabe amandla engekho izinto ziyaxutshwa ngenkomo eyodwa mase kuhlukana awuthi ngikuchaza siyakwazi ukuthi sibaxube ngenkomo eyodwa ngenxa yesimo samandla abantu bengizwe kahle angisho ukuthi isiko lithi ngenxa yesimo samandla singabaxuba ngenkomo eyodwa kodwa mase sibenzela iy'mbuzi zabo ngokuhlukahlukana vele imbuzi is very very important than inkomo i-goat nje i-greatest of all time i-goat nje i-greatest of all time ngoba kuhlale kushiwo nje kwezebhola inswempu iyona nkomo imbuzi lo usuke andisa ukudla lona siyakwazi ukuthi abantwana sibenze uthola ukuthi ubaba akazenzanga lezo zinto ekhale ngamandla uthola ukuthi aye khona amandla wangakwenza ngesikhathi zantshontshwa iy'nkomo zalahleka zafa idlozi lidiniwe ukuthi siphile ngifuna ukuthi abantu beyibambe kwi-basic sikuphile kodwa awenzi lutho uthola ukuthi uyamtshela umuntu kanje wawuna ethi zala kanti idlozi ladinwa libona kungenzeki uthola ukuthi iy'ngane ayisashadi nje ubaba uyikhoza kodwa uyena futhi obhikishayo la ekhaya usexabana ubaba-ke ekhaya-ke uma ngabe nenkinga ney'ngane into yokuqala nje axabana nayo uma wey'ngane unkosikazi lo umakoti unkosikazi lo oganela ekhaya akakutholi ukuphumula ngisho ebusuku ubaba uphenduka impempe uphenduka urefu uphenduka impempe ekamerweni eyeke umsebenzi kufanele wenze amlandela wona emthethisela ukuthi iy'ngane kodwa ubaba akafuni ukuvuma iphutha lakhe kuyenzeka-ke ubaba ukwenzile konke phela omunye umuntu uzosho ukuthi cha manje sakwenza konke sakwenza ngendlela konke kodwa manje kuyefana phela angithi nawe ngizokuchazela angithi sisonke la kuyenzeka-ke uthole ukuthi ubaba la ekhaya uyenzile yonke into wayilandela yonke inqubo kodwa still kukanjalo unepower-ke yokuthi ethi ngakwenza ukuthi cha abantu they have to understand bafowethu afune imiqondo siyisebenzise phela manje akusisi isikhathi sakudala manje kodwa saphila ngaphansi kwe-originality yokuthi sisuka kuwo kunabantu bafowethu abadalelwe nje ukuthi ngeke beze beshade bazoqhubekela la ekhaya uthole isibonelo salokho uthole umkhwenyana wakhe usebenza kahle u-right futhi khona azama iy'nhlelo zokuthi ekhiphe okuthize ephazamiswe izinto zakubo yingoba idlozi lala ekhaya lifuni lo muntu lo eyogana komunye umuzi lifune egugele la ekhaya funa leyo nto zihlale ey'nhliziyweni zethu ukuthi bakhona abantu abangeza ukushada abangeza ukugana ngoba bekuthuzwe they are chosen by the elders of this home hhayi ngoba kunenkinga ngisho kuthiwa bethi bayaphoqa kube ney'ngqinamba ey'vimbayo ukuthi begcine bendile noma beshadile hhayi ngoba kunenkinga uthola ukuthi uma ngabe yebo khokho uthola ukuthi uma ngabe kasikwenze njani uthola ukuthi uma ngabe umuntu esehlukana naye evele kungapheli ngisho 6 months ehambe eyolobola ukuthi emva konyaka nowafu ziwushaya kodwa lona bese kuphele iminyaka engaphezulu kwemihlanu angithi uyayibona lento iyasimbolize beside ukuthi kunesikhalo kunani noma abaphansi noma ini ngoba phela iyona term ukuthi abaphansi abadala cha bayidalelwe nje ukuthi ngeke eze egane uzubona umuntu ukuthi kuze kufike ingane yakhe sekuyiyona egana kuqala sekuvimba lo mthetho wokuthi yena hayi ngeke igane ingane uma wayo engagani bazokuphoqelela ngenkani kungcono-ke uma kuthiwa wadlula umkhwenyana elobolayo ngoba kuyakwazi ukuthi kwenziwe akekho kuzobe ezomkhulumela kodwa nje abantu bazali fune si-understande lento singabe siyithola sihlohloloza iy'ngane zethu kuyenzeka nje umuntu ukuthi akakudaleli ukuthi egcine endile udalele ukuthi egugele la ekhaya uthole ukuthi ugugele umuntu uzothi awuphozize zibe ntathu iy'ngane phela kungenzeka zibe ntathu angithi bazalwa umuntu oyedwa kunomthelela nakulona kunomthelela kanti amadlozi mangaka ngoba phela idlozi lala ekhaya iyona nto eliyifunayo kwesinye isikhathi siye siboneke uthole umuntu kwenzeke into kanjani uthole lo mndeni sebebhubhile abantu bonke sekuyiwo lamantombazane nobaba ubaba akasayiboniki i-advantage yalokho ukube lamantombazane ahamba ayokwenda ngabe usele nobani noma uthola ukuthi sekubhujiwe wonke umuzi la ekhaya bonke abantu la ekhaya sekusele lamantombazane ukube lamantombazane ahamba ayokwenda
shuthi lo muzi ngabe uvaliwe. Sesiqala lapho kwesivuleka amehlo ukuthi oh man, oh lento kwakuwamabomu. Angithi uyayibona-ke indaba engizama ukuqonda kuyona. Okunye okudidayo ke abantu i-question ababa nayo, especially maye emdala umuntu uyeyibuza ukuthi hawu ngoba ngangivinjwa kangaka ngisemncane kuthiwa ena angaqomi yini pho mangabe sengilandela leyo mthetho, mangabe sengimdala sengiyaphushwa futhi ukuthi ena angiganile sengiyathethiswa ukuthi ngumagugu ekhaya. No, phela kusuke kwenzeka intombi lapho ikhule ngendlela ey'30 umuntu akhula ngazo, hhayi ngoba kusuke kuvinjwa, kusuke kwenzela ukuthi uze ufike esigabeni sokuthi usungaqoma. Manje uma usufikile kuso kuze sikudlule kuyaba khona phela ukuthi ugqugqumezele ukuthi hayi bo kanti ukhethaphi. Manje abantu bane-bad attitude ukuthi angithi ngangivinjwa yinini abantu bengishela nithi angaqomi, so manje ngoba nakho ungasaganile sengiyinhlekisa leni. No, kusuke kwenzela ukuthi uhambe ama-group stages omuntu uma ekhula from the birth until the death. Angazi noma kuzwakala kahle. Siyabonga, ngicanti ngizamele ukuchaza ngendlela engichaze ngayo. Abantu bengakhohlwa ukukomenta. Manikhomenta niyasigayida ukuthi into esiyikhulumayo kanjani, ngoba nathi asisibo siyazi, siyayidinga imibono yenu futhi siyathanda kuma-comment section nisho ukuthi nithanda sikhulume ngani, nithanda imaphi ama-topic enifuna sikhulume ngayo, ngoba lana akusikho okuzoyiveza ukuthi sihlakaniphile noma siyazi, kodwa sizoqaqa abantu imiqondo ngoba abantu balinyaziwe kakhulu abantu. So sizama ukuzoqaqa lana. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Nami ngisazoke ngithi uPaula ngendaba yomdolofiya okokuqala nqa since yangena kwi-trend. Akekho okungazi lana, isikhathi esiningi izinto kwi-trend azivamisile ukuhamba nazo ngoba ziphazamisa i-mindset yabantu kanti thina sifuna i-focus. Siyabonga.